Kusehla ngoMsombuluko la kuMzansi Wethu Channel 163 nabenkosi manginibingelele nabukele sishagalombili kuNhlaba sibheke nanku umhlathuthi wesimo sezulu uthi umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlo kanjalo futhi nakusasa mbukela ke siqale lapha ngempela Eastern Cape koMonti lihle licwathile izulu kusasa amazinga okushisa aku-16 no-21 sisekhona Eastern Cape koGqeberha nakhona futhi izobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-16 no-22 kanti masiqhubeka nje sibheka laphana e-Free State koBloemfontein nakhona zobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-10 no-20 sisekhona e-Free State Sasolburg nakhona zobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa ku-10 laphana u-21 kanti-ke masingena nje kwisifunda sakhona laphana eGauteng koJohannesburg kuzobe lilihle-ke cwathile izulu kusasa ngamazinga okushisa ku-10 no-19 obheke nje sikhona lapha eGauteng koVereeniging nakhona futhi izobe lilihle licwathile izulu kusasa mbukeli ngamazinga okushisa ku-10 no-21 siyaqhubeka sibheka laphana KwaZulu Natal eThekwini mbukeli kunemkhizo kwezobe ilindelekile khona-ke amazinga okushisa ku-18 no-21 sisekhona KwaZulu Natal eMgungundlovu sobe sisikaze ngamafuke izulu kulezo zindawo amazinga okushisa phakathi kwakhe u-11 no-22 hlabela phambili sibheka laphana eLimpopo koPhalabhola koDzaneni izobe lilihle licothile izulu kulezo zindawo amazinga okushisa ku-16 no-28 sisekhona eLimpopo Phalabhola khona kudaba othe kwehluka ngani ngoba kunemkhemezelo ozoyilindela amazinga okushisa ku-12 nalaphana u-21 obheke nje makhona eMpumalanga Mbombela nakhona-ke kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku-13 no-23 obheke nje sisekhona eMpumalanga Sekhunda zobe lilihle licothile izulu ngamazinga okushisa ku-8 naye laphana u-19 siyaqhubeka sibheka kwisifunda sakhona fana North West laphana kuMahikeng kuzobe lilihle licothile futhi nakhona izulu amazinga okushisa ku-11 no-23 sisekhona North West Rustenburg khona-ke ezosikaza ngamafu izulu amazinga okushisa ku-12 no-23 obheke nje mbukelo khona kusasa laphana ko-Kimberley ko-Northern Cape izobe lilihle licothile nakhona izulu amazinga okushisa ku-11 no-21 sisekhona Northern Cape laphana ko-Upington lihle licothile izulu kusasa khona-ke amazinga okushisa ku-13 no-28 siyaqhubeka sibheka kwisifunda sakhona laphana Western Cape ko-Cape Town koGugulethu sobe sisikaze ngamafu izulu amazinga okushisa ku-15 no-28 siyayibamba siyayivala sithi nci sibheka laphana ko-George ko-Sutherland ko-Springbok nakhona zobe sikaze ngamafu izulu amazinga okushisa ku-13 laphana u-18 mina nginguDixie Dube kumthetho abel Adolphus Umncabo Hlahlela wamdlalo sengithi bekulowo mhlahlo wakho wesimo sezulu namhlanje na Nkosithela umusa.